sikhonza uNkulunkulu wethu sibuse emhlabeni. Jesu msindisi wami, sengizozidla ngokuhlupheka kwakho owakuthola ngami. Ngibonga ukuba wazinikela ekufeni ngenxa yokungithanda, wahlawula amacala ami ebengikhandele ukushaywa ngenxa yawo. Ngosizo lwakho olukhulu kangaka Jesu, owehlelwa yilo ngenxa yami, ngiyakuncingisisa, ngiyindlela yohlise lokuphenduka ngeqiniso, ngihlukane nokona, ngizisole ngilindele kuwe Jesu msindisi wami. Jesu yalahlwa ukuba abulawe, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Base bememeza bethi mnqamleze, kepha wathi uPilato kubo, ngoba enzeni embi na? Nokho babelokhu bememeza kakhulu bethi mnqamleze. Njengoba wayethanda ukwenelisa abantu, uPilato wayesebakhululela uBarabhasi, kepha uJesu eseshayiwe wamnikela ukuba anqamlezwe. Kepha mina nganginjengemvu iyohlatshwa, ngangingazi ukuthi bangenzela amacebo bethi masiwobulale umuthi nezithelo zawo, simnqume ezweni labaphilayo, igama lakhe lingaphinde likhunjulwe. Jesu umsindisi wawo wonke umuntu osemhlabeni, wathi ngokuthanda izidalwa ezinabantu nokuze ufeze intando kaBaba wethu sonke, wavuma ukulahlwa ngokunqanyulezwa okungenacala, sisize thina esikulo mhlaba wokusondana, ukuhlebana, ukuthukana nokubukelana phansi, sihaqwe iy'nkinga zosizi, zokuhlupheka nezokulingwa, siphe sime isibindi, sishawe unembezo walelo fa wasishiyela lona, sithethelelane njengoba wasifundisa ngokuthi. Baba bathethelele ngoba abawazi abakwenzayo. Jesu ongayinisiweyo, Sihawukele. Jesu uthweswa unqamlezo, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lokuzingcwele wasindisa isintu. Wathi ukuba athweswe unqamlezo, waphuma waya endaweni ekuthiwa iKhalvari, ngesiHebheru iGolgotha. Bheka isikhonzi sami esihlupheka buthule, singanakwe muntu, singumuntu wobuhlungu, olwaziyo usizi, kepha wazithwala izifo zethu, wabathatha ubuhlungu bethu, phezu kwakhe kulele isigwebo esilethela thina uxolo. Wena sikhonza sathwala usizi buthule, waletha uxolo nentokomalo ngokuthukana ngokushaywa, thambisa iy'nkinga ney'nhlupheko ezisicindezelayo, sesithwale ngokujabula singobe ngazo, zibe umvuzo wokujabula ekupheleni kwale mpilo. Amen. Siyabonga usithele ukufa kukaJesu emzimbeni yethu,
Jesu onqamleziweyo, sihawukele. uJesu yawa ngokuqala, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa isimo. Ngibuthakathaka, ngidubekile kabi. Ngiyakhala ngenxa yobuthakathaka benhliziyo yami. Oyisikhonzi wacindezelwa, kepha noma athotshiswa akawuvulanga umlomo njengemvu iyohlatshwa, kumbe imi phambi kwabagundi bayo, akawuvulanga umlomo. Mkhulu wethu usulithathile unqamlezo lwakusinda endleleni yokuhlupheka, waze wawakabuhlungu usophe ukukhulula thina ebuqilini besono. Thina siwakalula kangakanani ngento encane kulo mhlaba, sitholisa amandla okuvuka silahle ububi nobuthakathaka, sisebenzele okulungile nokuphilisayo, esikunikezwa nguwe oyindlela neqiniso nokuphila. Amen. Izinhlupheko zalesi sikhathi azinakulinganiswa nobukhosi esiyabongelela bona. Jesu onqamleziweyo, Sihawukele. Jesu uhlangana nonina endleleni, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa isimo. Ngiyakhala ngalokhu, amehlo agcwele izinyembezi, ngoba umduduzi wami obezongicinisa ukude. Akulutho kinina nonke enidlula ngendlela na. Bhekani nibone ukuthi kukhona yini ubuhlungu obunje ngobuhlungu engehlelwa yibo. Maria, wena wezwa usizo olumangalisayo ngenkathi uhlangana nomntanakho etshethe unqamlezo owawungena kumsiza ekulithwaleni, naye uJesu wakhathazeka lapho ekubona udabukile. Vuthisa uthando lwabazali nabantababo, baduduzane, baqinisane, babambisane endleleni yabo unqamlezo, ukuze baqine ekuthandeni uNkulunkulu nomakhelwane. Maria uqhelileyo, nina kaNkulunkulu, sikhulekele thina zoni, manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. Jesu onqamleziweyo, Sihawukele. uSimoni waseKirene uyamphumuza uJesu, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa isimo. Bathi sebemuka naye, babamba umuntu othile, uSimoni waseKirene, evela ensimini. Babeka unqamlezo phezu kwakhe ukuba aluthwale alandele uJesu. Ngabheka, kepha kwakungekho osizayo, ngamangala, kepha kwakungekho osekelayo. Yayisikisinda ingalo yami. Siyakuncenga Jesu wethu, njengoba uSimoni athweswa unqamlezo lwakho olunzima, waluthwala ekuphumuza, senze nathi ukuba sithi uma sithweswa iphambano ney'nhlupheko zabanye, singakhali ngoba lokhu kusisa embusweni wakho.
ngakho-ke masijabule uma kwanda imizamo yokuthwala usizi lwabanye abantu ikakhulu esingabazi ukuze sebabakufanele nabakwazi ukuyihlanganisa nonqamulezo lwakho luyingcwele. Amen. Yikho phela esibizelwe khona, ngoba noKristu wahlushwa ngenxa yethu, wasinika isibonelo ukuba sihambe ezinyathelweni zakhe. Jesu onqanyuleziweyo, siyawukele. siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga yayingenasinto namuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune, yayidelelwe yashaywa ngabantu, umuntu wobuhlungu owazi ukugula, asishayanga nto yalutho. Bheka isikhonzi sami siyakuphumelela kahle, siyakukhuliswa, siphakanyiswe, siphakame kakhulu. Phela abaningi bamangala ngaso, ubuso baso babonakele kunobabantu, nesimo saso kunesamadodana abantu. qawelala sikelwa ubuhle nesimo sobuntu, waze wasulwa ubuso nguVeronica, kade bekukhwihla ngesikhwehlela, bekushaya bekuhleka, kuhlenga isizwe sikaNkulunkulu namuhla, ukuba singanaki kakhulu ukuhlekwa, ukudunyazwa nokubukelwa phansi, kanti sinake ubumsulwa, ukuthembeka nobuqotho esifanele ukugcina njengesizwe esikhethiweyo nesindisiweyo. enisuke likwenzela omunye wabanyanyana likwenzela mina. Jesu onqanyuleziweyo, siyawukele. Sonke izoleka uJesu yawa ngokwesibili, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga Ngoba unqamlezo lwakho luyingcwele, wasindisa isithu. Inkosi yathokoza ngokuhlupheka kwakhe, uma enikela impilo yakhe ukuze ahlawule, uyohlala isikhathi eside aze abone izizukulwane ngezizukulwane. Intando kaNkulunkulu iyofezeka ngaye, kuyothi ngokudlula kokuhlupheka kwakhe abone ukukhanya. Ngalokho kuhlupheka kwakhe abaningi bayolungiswa ngokuba ethwale onke amacala abo. uNkulunkulu wami, obaba bethu babeke ithemba, wena wabakhulula, bakhala kuwe, bakhululwa, babethemba kuwena, abaze bajabha. Kepha mina ngiyimpethu, angisiye umuntu, ngethukwa abantu.
Jesu wena uhawukela abampofu nakuba uwakaningi endleleni yonqamlezo awulahlanga themba lokufeza injongo kababa wethu nenhloso yosindiso lwethu. Uthanda ukuba nathi ukuthi ekuweni nasekulingweni nasekuhlulekeni singabhadala lokho kuphela kodwa sisukume siphekelele phambili ekukhanyeni kosindiso lwakho. Jesu omnene othobile enhliziyo, yenza izinhliziyo zethu zibuze eyakho. Jesu onqamleziweyo, Sihawukele. Abesifazane baseJerusalema bayamkhalela uJesu. Siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga Ngoba unqamlezo lakho lwengcwele wasindisa isithu. Wathi ukuba aphendulele kubo, uJesu wathi, madodakazi aseJerusalema, musani ukungikhalela, zikhaleleni nina nabantwabenu. Bhekani iyeza izinsuku bayokusho ngazo bathi banenhlanhla abangenanzalo nezisu ezingazalanga namabele angangcolisanga. Ngiyakuthululela phezu kwendlu kaDavida naphezu kwabakhileyo eJerusalema umoya womusa nowokunxusa. Bambheke abamgwazileyo bamlilele njengokulilela ozelwe yedwa, babe nomunyu ngezibulo lakhe. Ndodana kaMariya, uma sibona sizwa ukonakala kwesizukulwane sethu namuhla, siye sithi bayajabula abangazalanga. Kuthi-ke uma sibona sizwa ubuhle besizukulwane, sibonge ibusiso neyinhlanhla ezithola abazali. Ake uphendule inhliziyo zethu, zibheke siqaphele okwenziwa yithina uqobo, okuyikona kwandulela ubuhle nobubi besizukulwane, ukuze sisebenzele umvuzo nobuhle besizukulwane. Nkosi, sindisa isizwe sakho esikhethiweyo. Jesu onqamleziweyo, Sihawukele. uJesu yawa ngokwesithathu, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga Ngoba unqamlezo lakho lwengcwele wasindisa isithu. Impela intaba iyadilika iwe, idwala liyasuswa endaweni yalo, amanzi ayalugumba itshe. Ukuphuphuma kwawo kuyalukhukhula uthuli lomhlaba. Abaqotho bayethuswa yilokho, ongenacala avukele ongenankulunkulu. Kepha olungileyo ubambelela endleleni yakhe, onezandla ezihlanzekile ude eqina njalo. Noma uphinda kuwa kabuhlungu kangaka Nkosi, ubambelele ethembeni lokufeza inkululeko yethu thina zoni, sibuye siyilahle leyo nkululeko wayihluphekela kangaka,
ngoba thina sibuye sone sikhanyisele ukuba singazithembi thina kanti sithembe wena sikhule ngokuqina size sibe amabutho aqotho. Indodana yomuntu ngayiphakanyiswa ukuze yilowo okholwayo kuyo angabhubhi kanti abe nokuphila kwaphakade. Jesu onqandeziweyo Sihawukele. siyakhuleka kuwe Kristo siyakubonga ngoba kunamlezo lakho lingcwele wasindisa isizwe. Angibuzisa iwayini elixushwe ngenyongo. Kwathi ukuba alizwe wenqaba ukuliphuza, abelana izingubo zakhe ezishaya intako ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofethi ethi, babelana izingubo zami bashaya intako ngejazi lami. iJerusalema lalonile kakhulu, ngalokho seliyisinengiso. Bonke ababelidumisa sebelidelela ngokuba bebona ubungqunu balo. wena ongumholi wesizwe esidelelwayo ukuhlutshulwa kwezingubo emzimbeni wakho wakubekezelela ngokukhulu ubuqhawe ukuzidela nokuzinikela kwakho ekufeni wenzela kona ukuba thina isihambaza sizuze utho embusweni wakho sengathi singayigcina siyazise leyo nhlahla wasipha yona Nkosi yethu. Amen. Ngesiphambano sakho Nkosi nangokuvuka kwakho usikhululile eqoqeleni ungumsindisi womhlaba. Jesu onqandeziweyo Sihawukele. uJesu yabethelwa esiphambanweni siyakhuleka kuwe Kristo siyakubonga Ngoba kunamlezo lakho lingcwele wasindisa isizwe. Babhobozile izandla nezinyawo zami, ngingabala onke amathambo ami. Njengoba uMose aphakamisa inyoka ehlane, kanjalo neNdodana yoMuntu ayiphakanyiswa, ukuze yilowo okholwayo kuye angabhubhi, kodwa abe nokuphila kwaphakade. Jesu uNkulunkulu wethu ubethelwe esiphambanweni ngobuhlungu obukhulu wabethelelwa izono zethu ngokunjalo wabethelelwa ukuhlupheka nobugqila bethu sikhuthaze samukele unqamlezo lwakho lube uphawu lokukhululwa nokusindiswa kwethu izukulwane ngezizukulwane. Amen. Othanda ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe ulondolozela ukuphila kwaphakade. Jesu onqandeziweyo Sihawukele.
uJesu yafa unqamlezweni, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa izizwe. uJesu eselamukele ivinika wathi kuphelile, wasegebisa ikhanda wayeka umoya. uJesu akangenanga ngegazi lezimbuzi nelamathole. Ngelakhe igazi wangena endaweni eyingcwele kwakanye kuphela, ezizuzela ukusindiswa kwaphakade. Ngalokhu ungummeli wesivumelwane esisha, ukuba ngokufa kwakhe okwahlawula izono ezenziwa sikhona isivumelwano sokuqala ababiziwe bamukele isithembiso sefa laphakade. Inkosi yokuphila, wabakhona emhlabeni, waphila, wasebenza, wafundisa, waphilisa ngenxa yethu. Esiphambanweni wathi usaphela ifa elingelinganiswe nalutho, wabona ukuthi sekuphelile, wavuma ukuthatha leso simo sobuntu sokufa, kepha ngalokho kufa wanqoba ukufa uqobo, wakha ukuphila. Nanamuhla ukufa umuntu okholwayo kuwe, akubona ukufa kodwa ukuguqulelwa impilo. Siphilise ngaleyo mpilo ejulile yasonqamlezweni kwamanje, ukuze ukuthi mhla kufika kuthina lolo suku lokufa, singeniswe empilweni eyingcwele okuyona wena, sithokoze sikuwe, nawe ukithina nezinjanini. Amen. Jesu onqamleziweyo, Siyabonga. uJesu bekwa engalweni zikanina, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa izizwe. Kwakumi ngasonqamlezweni lukaJesu unina nodadewabo kanina, uMaria umkaKleofas noMaria Magdalena. Bonke abadlula ngendlela bayancifa benikila amakhanda abo ngenxa yendodakazi yaseJerusalema bethi, yiwo lo muzi obekubizwa ngokuthi ubuhle obupheleleyo nentokozo yomhlaba wonke na? Nkosi Jesu, umame ungumhlaba nomhlaba ungumame, wafika emhlabeni ngomame, uphuma emhlabeni ngokubekwa kumame. Sengathi amakholwa njengoba ezalwa busha emhlabeni kumame olibandla, angabekwa engalweni zikamame ibandla, uma esephuma kulo mhlaba aye afinyelele ezulwini. Amen. Udumo alube kuyise benendodana nomoya ogcweleyo. Jesu onqamleziweyo, Siyabonga. uJesu bekwa ethuneni, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Ngoba unqamlezo lwakho lungcwele wasindisa izizwe. Ngokukhona ingadi kuleyo ndawo lapho anqanyinezwa khona. Engadini kwakukhona ithuna elisha okungakwabekwa muntu. Lapho-ke bambeka uJesu benzela usuku lokulungisela iPhasika, ngokuba ithuna liseduze. Ngibulawa kanye nabashona emgodini.
nginjengomuntu ofileyo, icansi lami liphakathi kwabafileyo. Nginjengababuleweyo abalele ethuneni, ongasabakhumbuli bencunyiwe empilweni yakho. Ungibekile emgodini ojulile kunayo yonke, ebumnyameni, isihlobo nomngane abaxoshele kude, ubumnyama bungumhlobo wami. Msindisi wesintu, ukubekwa kwakhe ethuneni kwafana nokulahlwa ngoba isiphelile impilo, kepha ngokwesithembiso sakho wawuzovuka ngosuku lwesithathu. Mhla sibekwa emathuneni nathi, wosilonda usivuse, usingenise embusweni wakho, ongumbuso weqiniso, umbuso wokulunga, umbuso woxolo. Amen. Mina ngikuvuka nokuphila, okholwa kimi nakuba efa uyakuphila naphakade. Jesu ngangeziweyo, Sihawukele. Sinethemba elinjalo uNkulunkulu ngoKristu, ngisho ngokuba sibe namandla okucabanga ubuthongo kwethu okungathi kuvela kithi, qa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Nguye owasenza sabikho zasifaneleyo zasivumelwano esisha, singesizwe ngegama siyizwe ngokomoya. Asikhulekeni. Siyabonga Nkosi ngoba uthe usithatha unesimo sikaNkulunkulu, awaze waphakanyiswa ukulingana kwakho noNkulunkulu, kodwa wazibeka wathatha isimo sesiqila, waba ufana nabantu, wazithoba, walalela waze waba sekufeni, nakufa okulihlazo kwasemlezweni. Ngokufa nokuvuka kwakho wakunqoba ukufa, wasibuyisela ukuphila. Ngalokho wasusa konke amacala ethu, wasikhipha embusweni kaSathane, wasivulela umbuso wezulu. Sisize sigcine izibopho zethu, sithwale inqabezo lethu, sinqobe ngalo ikhona nasehlukaniswa nawe, siye nawe kuze kube phakade. Ifanele imvana ukwamukela amandla nomcebo nokuhlakanipha nobuqhawe nodumo nobukhosi nokubonga, ukubonga nodumo nobukhosi namandla akube kuhlezi esihlalweni sobukhosi nakuyo kuze kube phakade. Amen. Udumo. Kungaba ngasekho Nkosi bakho ukuphumula mphumulela wafuthi. Nokukhanya kwaphakade baphakanyile